Akapheli moya uDr Khehlelezi usalokhu ewuphushe njalo umkhankaso wokuthi abantu abangene ngaphansi kwe-MK babe ngamalungu e-MK baphinde nabanamandla abanamabhizinisi osomabhizinisi abancane baxhase i-MK ukuze izokwazi ukulontshwa ngoJanuwari. Ugeqe amagula esetalabha nabe-ANC zizwele. Sanibonani. Wonke umuntu akangene. Who knows, you might need this number one day. If you don't need it now, you might need it somewhere, somehow. 071-130-7808. That is my contact number or my WhatsApp number. And please don't call me with WhatsApp. I'm phone WhatsApp. Please share this live. Please share this live. Ushare and you live wam. Ake ngiphinde ngisho lokho. Ndumani ephinde yaduma kwelasezizweni. Ibongo zami lezo. Undumani kusho ukuthi umuntu odumile all over. Dume kwelasezizweni. Ngithuma umhlaba wonke jikelele. Sanibonani ma comrade amahle. Today, firstly, before I greet laba before guys ngibingelele the current ruling party, let me first greet ama-MK amahle, amandla ama-comrade. Siyobonisa ngemlilo ke nenhliziyo ezibomvu. Amandla ama-comrade, mawutha wethu uyobonisa ngenhliziyo ezibomvu, uthando lolo ezishoyo ukuthi ma-MK amahle noma inhliziyo ezigreen. Uma uyi-comrade le-MK noma uthi MK ngiyayeseka all the way, inhliziyo egreen nje ekhombisa ukuthi ngiyi-MK elihle. Ngibingelele ke ma-MK amahle, nginibingelele yonke indawo lapha enikhona, bonke abangenayo bafowethu eCape Town, eJohannesburg, eMpumalanga, eVenda, eThohoyandou, Giyane, Tzaneen, Mhlabu Yalingana, Sikhemelele, Lundi, Hluhluwe, Maphumulo, Kranskop, Nkandla, Mbangeni, wherever you are. Nabangakithi bafowethu ngiyanibingelela yonke indawo, neTheku lonke jikelele ngiyanibingelela bafowethu, nibahle nonke. Firstly, lo live ngizowenzela to update people and to take them through ukuthi ke njengamanje simi kuphi. Please share this live ePongola, ushareni nje, especially kuma groups, because most of the people, they want to join our live but they don't know how to join. But if ever usungenile kanje, it's going to be easy for them to join. Just press nje lapha uthi share, uye kuma groups, ubanike ukuthi is live just now, ubanikeze. It might be helpful kungabasiza abaningi. Yabona abaningi abe MK impela inhliziyo zonke zigreen, kusho khona ukuthi nginama comrade. Sanibonani bafowethu, ningakhohlwa ke ukuthi ngiqale ngimemezela ukuthi tomorrow kusasa it's Thursday, ngiyobe ngisona eSoweto. I'll be in Soweto, 379 Bilikicane Street, Pinville eSoweto. Ngizabe ngingazile ngoko wepolitiki, cha. Ngizobe ngize ngalokhu vele every week ngihlala ngiza ngizosiza abantu, ngizohlola, ngizolapha kuwo konke lokho, ngizobe ngizele lokho. If ever you are interested, you can call right now, ufonele le number ngikunike yona ethi 066 00 26633, 066 00 26633, just to book your appointment. Lokho okwasesigodlweni kokusizakala, right? Sibuye lana ke kwenhlangano. Thank you again for sharing ulive wami. Ngiyawubona abantu bayangena. Guys, kudala abantu befuna information,
but information abayitholi kahle. But if ever ungawushare, if you can share this live right now, bazoyithola the information that they've been looking for. Firstly, I would like to thank bonke abantu, all those who've managed to come to my place, Mzo Lifestyle in Durban, yesterday. I didn't think it will be so big because of the rain. Yay, baze bakhala abantu amaqembu inyembezi zabo laba abanye amaqembu aphikisayo bebekhala inyembezi zabo zonke lezi kade zisnetha inyembezi zabo kade zisithela inyembezi bekhala and we even carried our umbrellas besiphethe ama-umbrella kanje inyembezi zabo zisinetha. And I was like, oh nkosi yami baze bakhala abantu. And to the opposition party, we are so sorry guys, but inqoli yaphambili. And kuyonisiza ukuthi ningaloko niprovoke, niloko nithukana, niloko nenzani. Ubaba izolo umsholozi uthe, if you are an MK member, you don't swear. Swearing is not like you know ipolitiki. Umuntu wazi ipolitiki akathukani. Udle ngama-facts. Ubeka ama-facts etafuleni, abeka ephambili. Ma MK amahle. Into engizonitshela yona nansi-ke. Usathane awumnqobi mawulambile. You cannot fight the devil if awukwazi ukubamba ibhandi. Sorry, by the way, usathane awumnqobi mawusuthi. Kufanele ulambe ukuze unqobe usathane. Nakho la ngiyakhona. Ukhehlelezi umuntu ombukayo uyamazi ukuthi umuntu onemali, umuntu onjanjani. By the way anginamali. Kufana noZuma, manje imbuka nithi uZuma unemali, akanamali uZuma. He doesn't have money. He can afford. Same like me. I don't have money, but I can afford. Ukuthi ngikwazi ukulala ngidlile. Ukuthi ngikwazi ukufaka upetrol emotweni, yilokho nje I can afford. Nansi-ke. eSouth Africa ngeke izinto zilunge uma nizosaba ukuthi siyasaba ukuvela ngoba sisaba ukuthi sizoluza u1 no2 no3. Asazi noma iqiniso noma amanga ukuthi sekuqale ukukhishwe ama forms phela nikhumbula ukuthi no ANC basazomqambela amanga. Basazomqambela nje amanga kakhulu. Ngibonile kuthiwa sekukhishwa ama forms ukuthi uANC umuntu obonakele kuphi uyamenza in asazi noma iqiniso noma amanga. If ever iqiniso, ANC, you better fix that because kunabanye abantu ade besabelivela kini, but mase bebona into ezifana nalezo bazonibalekela. So noma kuthiwa umuntu uyaphuma ANC uya ngale, zama indlela ukuthi umbuyisa kanjani intombazana maye ikubalekela. Kufanele wenze sure ukuthi uyayiconvince izibuye kuwena. So if ever ngempela iqiniso leyanto engiyibonile form, fix that baholi sukumani. Njengamanje abaholi beANC kumele nibe strategic. Nikhombisa ubuholi, nikhombisa ukuhlakani, nikhombisa intelligence. I-intelligence yenu manizoyikhombisa manje, you don't have to fight people, but you need to come up with strategies on how do you campaign, how do you promise people, because I know you guys are good in promising people things that you won't do. And my MK, wonke umuntu ojoyini MK, wonke umuntu osazojoyini MK, nikhumbule, ngizonikhumbuza mina futhi ngizoloke nginikhumbuzile ngevideo. Niyakhumbula ukuthi kwakwenziwana utshwala nigayile ngelockdown kufike kuchithwe. Niyakhumbula ukuthi nake navalelwa ezindlini nina njengeinkomo navalelwa phakathi kwathiwa ningenzi lutho. Niyakhumbula ukuthi njengamanje nikha ngamavateri kani nalethelwa amanzi nikalele ukuthi ikha igubhe ezu4. Niyakhumbula konke lokho? Sekuyovota phela kumele nikhumbule zonke lezo zinto. Whatever niyofike ninikwe, kodwa nikhumbule ukuthi nibuyaphi. Niyakhumbula zonke lezo zinto. Zinyanga zakithi eSouth Africa. Niyayikhumbula ingcindezi eniphezukwayo. Ake ngibuza isangoma, ngibuza inyanga. Nike nayibona yini event ngiphethe kabi lento ngizoloke ngishilo. Nike nayibona yini event ethi traditional healer event. Nake nayibona leyo event. Nake nawabona ama awards la kuthiwa kwenziwa ithiwa traditional healer awards. Umunye uzobuza ukuthi niphona ihlulwa yini Khehlelezi kuzikwenza lawo ma awards. Before wenze any event, before wenze umcimbi noma yini, you go for funding, yofuna funding kumasipala. Masipala these days is controlled by certain people.
You don't just get an funding. Kunabantu abawucontrola abathi mawufika lapha umuntu uyangqongqoza ucela ifunding awunikwa. Tshelwa nje kahle uthi out. Niyayikhumbula yonke leyo nto. Bafowethu siyakhumbuzana. Njengamanje omunye umuntu uzoyibuza athi ukhehlelezi wonke ngoba phela simaze lapha. Yes ngiyalapha. I'm still a traditional healer, but ngendlela yokuthi kade ngifaka umuntu esweni kanje kudala ngishaywa seyisikhathi lapho engithe enough is enough. Mina ke I won't be like njengoba bani angeke ngithuke umuntu but ngiza nama facts. Ngizoloke ngibeka ama facts ngitshela abantu iqiniso facts. Niyakhumbula nini ukuthi nina njengamanje nina ningafuna ukujoin iMK ukuthi nina ama degree, nina ama diploma, nina ama masters, nina ama doctorates, nihleli nawe ezindlini. Mani yakuma interview uyabuza ukuthi wazana nobani eofficeini kamasipala wazana nobani. Uyakhumbula ukuthi kunabanye abantu abathola ukuthi ufuna ukulala nawe sisi just because ufuna ukuthi umnike umsebenzi akunika umsebenzi. Niyakhumbula ukuthi bakhona abanjalo. Niyakhumbula ukuthi nihleli nama qualifications ezindlini zenu. You can't do anything because kuhlele esikhundleni umntakazi bani ngoba wena wazani nozibani uhleli kanjalo uhlala kanjalo ne degree yakho ne diploma. Niyakhumbula ukuthi kunabantu abakhishwe ikhundleni just because kwaphuma umsholozi esikhundleni kwasekuthiwa nawe phuma kune cabinet abazana yentsha. Niyakhumbula yonto. Phela kumele sitshelane iqiniso sizotshelana iqiniso manje. Ukhehlelezi mina njengamanje kunabantu abathukile ngizwe mina bekhuluma izolo bethi siyayisaba into esiyibone kuwe Khehlelezi. We're looking you from far. Masikubona from far izinto ezikhulunywe ngawe. Do you know ukuthi I do have information mina ngo ANC wethu wase South Africa wethu ukuthi inyanga le yayishayo because yayizama ukusiza noma yayisiza uzibani enkantolo ngoba ngangisiza umfowethu ungizwe umfowethu. Anginandaba noma ningangixabanisa naye noma ningenza njani but okusalayo umfowethu mangibona umfowethu ezama ucindezelwa enziwa ini I will stand up and fight up until ngize ngashaywa mina. ANC wakithi loyo wakithi wase South Africa South Africans. Niyakhumbula ukuthi wenziwa kanjani? Even if ukuthiwani ANC bafowethu kufanele siukhumbuze izinto eziningi. Nakhumbula umthetho waphuma ukuthiwa manje amadoda kumele aganane. Na ukhumbula lo mthetho likhona isiko yini esike sakhuliswa ngalo emakithi likhula lisho kanjalo lithi amadoda kumele aganane. Iqiniso lihle phela sizolikhuluma iqiniso no matter what sizolikhuluma iqiniso asinandaba. Njengamanje ke mina ezukhehlelezi ngiyasho njengamanje ngisukumile ngimile ngeenyawo. Into eyenza ukuthi ngilamle ngize ngithuliswe ukuthi ngidutshulwe ngife ngoba phela some of you guys are good in that, but I will make sure that I protect myself. Njengamanje uma ngisukuma kanje ngikhuluma angikhulumela uKhehlelezi njengoba abanye izolo sebekhuluma lapha kuthiwa uKhehlelezi ubhizi uscam abantu udla imali lapha. There was not even a cent ekhishwe lapha ne lifestyle to fund that meeting. Into I took my own money ngenza leyanto and I'm still going to take my own money visiting different places. And come I tell you something, ma MK amahle wonke umuntu ojoin iMK nomuntu osafisa ukuyijoin iMK. We have millionaires, we have billionaires abantu abangene kwiMK. Now there is a problem. uMK ufuna ukuyolauncha ngoJanuary. MK doesn't have money. Ubaba uZuma le mali enitshela ukuthi unayo amagupto okuthiwa wayedla imali in ubaba uZuma kana mali. He doesn't have money, that old man. He doesn't have even cent. I'm telling you, akana mali. Yes, uyayiholela imali yakhe ele kade eyisebenza uyahola, but he doesn't have money. Njengamanje South Africa ngiyanitshela iqiniso, nali futhi ngeke litshele omunye umuntu. Uma ngempela nikhombisa frustration nithi enough is enough. Bonke abantu abanezimali zabo bayifihlile, lokho okuncane njengoba Khehlelezi onakho. Donate to the organization. Kubhlungu kulwa nomuntu onemali wena ubunganamali. Because wena ulwa ngomlomo yena ulwa ngemali. But mangenitshela into eyi1, wonke umuntu mayingathatha isikhathi sakhe manje athi mina ngithi mina imali yami leyo kugcina maybe 500 sonke njengoba kungena abantu abo 6.7 million umuntu adonate 200 noma 500 adonate angafake account kaKhehlelezi lutho no afake mina organize kwi bank account ye organization. I'm telling you izwe lethu liyabuya manje and manje se liyabuya manje
and malibuya ukuthi khona into ekhulunywa ubaba izolo uthi sazi ukuthi thina umthetho wawuthi mawenziwa wawuqala ukukhulunywa abantu uthi mawukhulunywa abantu bese uye eParliament bese ufika lapha bese uyaphasiswa njengamanje akusenziwa lokho njengamanje sekuba naleqeqebane liba seParliament elilona okuthiwa selithatha igqibo kuqhamuke sekuthiwa umthetho uthi just because abaseParliament bavumelane bodwa ayikho leyo nto umthetho wabantu eSouth Africa ibona omele bakhulume amakhosi neinduna nabo bonke abantu kumele bakhulume bese kuyavunyelwana sinabantu njengamanje abaningi abadla ama drugs kunomfana bathi uXolani okade edlala kwimoja love lo mfana uzamile ukusukuma alwe naleyo nto but what we found out sithola ukuthi kunabantu abanye abaphezulu ezikhundleni aba involved kuma drugs because they are making money but they are leading us labo bantu baphezulu bayadla ngaleyo nto bafile abantwana bafundile abanye sebeqeda sekumele babhala ama final exam bafile ama drugs akhona eSouth Africa ngeke bakhulume ngeke lo mfana usheshe wakhishwa liya show everyone is supposed to fight ashaye phansi ngonyawo at the right if ever kuthiwa ubulela kathi equla icala lakhe I show must continue because uya cleaner we do have so many people abahlala kuma estates bayidayisela ama drugs amanandaba futhi ngiyakubabophe you can't touch them they are untouchable Malema ukhuluma enye into engiyithandile statement asikhulumile Julius Malema once said kwi statement sakhe wathi we've got people eThekwini or in KZN as a whole who are known as Inkabi officially even the word Inkabi they've been given names Inkabi just because they are officially serial killers they kill kunabantu ngisho kwi ANC maybe who are getting paid ukuthi kuyazi ukuthi lo mase kuthiwa kunomuntu ophazamisayo akahambe uyabulawa what the hell is that njengamanje the question is ngifuna umuntu ozongiphendula I want someone who's going to answer me bekunenkinga kagesi strong ithe MK mayifika ithi vum iqala ithi vum itrend ayikhuluma MK kwaqala ugesi wama stop akuhambi igesi manje Sigodleni sami nakho kulayitile ku right akho gesi ohambayo anyway akekho umuntu oqhala ngeload shedding why kunjalo ngifuna ama answers mina anginasikhathi sokuthi ngithuka umuntu angithuki umuntu kodwa ngikhuluma amaqiniso yes izolo kuthiwe akho lento kuthiwa iya lapha e-lifestyle ayikho uKhehlelezi ufuna ukuyidayisela izikipa ngifuna abantu ade bekhona izolo e-lifestyle ningitshela ukuthi bekwenzakalani I allowed wonke umuntu onebusiness lakhe elincane wonke umuntu onani uthi sell do whatever that you want to do ukuze uyolala udlile mina ngize ngancamela ukuthi let me rather not sell anything la lifestyle as long umuntu wakithi ezobenefita umuntu ozile la lifestyle azothi izodayisa ayithola imali yokuthela upetrol aphinda kwazi ukuthi lo muntu uKhehlelezi ngiyaphila mina I'm willing to help anyone hayi ngemali but I'm willing to help anyone up until kuze kuyongena ubaba if kufanele uZuma abuyela phathe uZuma is not looking for any position ukuthi uzobuyela abe president no uZuma wenza same thing that I'm doing nami mina I'm fighting ngizolwa futhi ngizolwa lokho isukile if it means yesigodleni sami ngeke uze uzohlola nginandaba vela ukhumbule phela umuntu ozohlola esigodleni sami usuke ehlushwe inkinga zakhe futhi masifika esigodleni sihlala la esigodleni siqala sihlola sikhuluma ngeMK sikhuluma ngeNC asikhuluma ngeDA asikhuluma ngeEFF sikhuluma ngeenkinga zakho so wena mawuzothena angiki liyanyanga ngoba liyanyanga isupporta yini avele bengakuncengile angincenge umuntu mina angincenge umuntu uyafika uzohlola uyafika ufika uzohlola I don't give a damn mina uma ufika kimi uzohlola ngizokuhlolela ngikutshele futhi iqiniso ngikusize futhi kuyeni finish but mawuthi wena angizi kuwena ngoba okay nango ANC okay awuthi ngimenze kanje right asizodila nani bantu beANC ngoba nabe EFF maybe sizodila nani nabe DA sizodila ngani but umuntu ozwa with a positive attitude la cha sizokunika nje ama ARVs wakho kahle wenze njalo akekho mina noma ungakhuluma ini alikho igama elingakhulunywanga kuKhehlelezi that is why ngithe you know what enough is enough thathele manje ukuthi ngilo saba sihlele sithe sicashile sisabe never
asikho ayikho nyakhulu akekho umuntu eningangithumelanga yena nimkhokhela imali abanye sebaze baxabana nixabene nodwa hayi wena kade kufanele umkhokhele lo muntu uthi akasakhulumi hey ngizazi zonke indaba zeni zifikile kulamadlebe lawa wami uKhehlelezi Ushiye mayishayo bonke abantu I mean all of those people enibabone beshaya uKhehlelezi hayi ngoba bebengishaya bengizonda bebengishaya ngoba bebesemsebenzini. They were paid to do so because I was disturbing somewhere somehow. It's either bengidisturb ebunyangeni noma bebebona ukuthi iqembu lepolitiki liye weni thizeni ngoba uKhehlelezi is funding people and I was not funding anyone. Ungizwe is my friend. Ungizwe mfowethu siyaphila naye. Namanje futhi noma nimbona ningaze nithi uyasangana wenza ini. I still love him. Namanje futhi ngisamthanda. Ngeke futhi ngisaphila mina. Noma engavula ngizwe organization Bhinqa Nation uyohlala umfowethu mangimbone eshaya nyoya futhi ngiyolwa ngeke ngalwe nalabo sebemthathile bathi bona wangakithi ungizwe bengizondela yena it's fine but mina uthando ngisenalo la kumele khona ngimsupport ngizomsupporta futhi uyathanda uthandi la kumele ngimsupport khona ngizomsupporta ngoba abaningi abanye bengizonda ngoba bebona ngithatha ungizwe ngaba naye ngoba befuna ukuthi ungizwe bamenze islima ungizwe phela mayiphuma okhosini he was intelligent, he's still intelligent kuphela nje ungizwe ukuthi into uvela ikhulume bhaka naye ukuthi kanjani uvela ikhulume bha mayithukana kodwa ke thina iqiniso lithi Cape Town sinani uma kuthani sahleli impela kulawo maqembu enhleli kuona sekuyisikhathi sokuthi ilizwe lethu silibuyise alibuye liyabuya manje izwe lethu nithanda ningathandi iSouth Africa kusukuma thina manje phela ipolitiki noma singayazi ngokwasemaphepeni asiyange ema-university cha ungazi ubuye ngibangela umsindo ukuthi wazi ngepolitiki Khehlelezi wazala ngo-90 wazi ngepolitiki thina sifundile thina saye ema-university senza ipolitics. Yes, I didn't go to ema-university, I didn't even go to ama-college anginandaba nalokho but i-knowledge nginayo leyo i-knowledge yaqala ngo-95 kuyale nginayo le encane ungangitsheli ngokuthi baningi abantu abahleli phansi abangasebenzi nawe umuntu njengamanje osele ngiyabadabukela Nkosi yami abasebenzela igovernment because there are so many people abasebenzela igovernment ababona ukuthi ayikho ke lento le ayikho but bayafisa they wish to join bayasaba ukuvela kukhona into okufanele usacrifice ma uthi Sathane ngikhathele uwe manje Sathane sekumele ngiyobamba ibhandi uma ufuna ukunqoba izinto eziningi uyafasta ulambe esiswini uSathane abone ukuthi hey lo muntu akananda useyinikele uyinikelulwe mangithi uyafasta ngisho ukuthi ngisho ukuthi bekunika lawo mathenda wabo ka2 sekuyisikhathi ukuthi hayi phela mina anginandaba namathenda wona ka2 but umntwana kamakhelwane abantu i-community ifile ngcono niwathathe lawo mathenda but ngeke bafowethu sukumeni manga kini unayo imadlana fanda iqembu ulifanda kanjani ikipa azikakabi khona ikipa zamahala the only way ukuthi kube nezikipa zamahala ukuthi kutholakala abantu abafanda iqembu kwenziwe ikipa ma ekhona imali unayo fanda iqembu lenze izikipa zamahala sisukumeni isikhathi sokuthi sisukume noma bangasihleka bathi ANC bethi zama ukwenzani khona lokho kuncane inji yawaqeda amanzi ngolimi kanje inja iloku waqeda amanzi ngolimi iyawaqeda nitshela mina sukumani manje ngabona njengamanje ngoba nginitshela into kukhathele mina ngoba nginitshela baningi abantu abacindezelekile ogogo bacindezelekile inkinga abancenge lo 350 niuncenge lo 350 yini lengaka kanti esiyenza ukuthi njalo angakaboni iFF isukuma ithukana noma awunkosi yami iDA angakayiboni nayo inepower angakayiboni isukuma ithukana but kuthukana laba ozakwethu labo makhelwane bethu esishare amakalazi abayathukana shem hayi abadlali bayathukana bahlukumezele kuyasho ukuthi isinkwa siyahamba akade bephatha ama black card kuyabuyela madoda kuyabuyela kuzofana akade begadwa cha begadwa ngama blue light cha bayogada ngama white lights njengathi hayi mina ngigadelwa ngo white light akade bebizwa ngomhlonishwa cha kuyabuyela nje uyobizwa ngegama lakho Steven noma ubongani noma umzo noma ubani uyobizwa ngegama iyahamba ioffice manje kuyofanele ukuthi ulivikele hayi ngokuthuka abantu ngokuthi wenza ama strategies uhlale phansi neteam yakho ukuthi makunje senza njani
ngoba impela abantu bayafasta manje. Mangithi abantu bayafasta manje khona abantu abazosukuma bathi enough is enough. Bakhipha imali zabo zokugcina bafande iqembu. Mabelifanda iqembu, mali banemali iqembu, libuye liyo campaigner everywhere. Enough is enough. Your vote is your secret. Nawe osebenzela umasipala, nawe osebenzela ugovernment. Your vote is your secret. Mawufika lapho vota, yenza njalo, yenza iqiniso. Uthi qiniso nje. This time kuvota thina. Impela this time kuvota thina. Eastern Cape sukumani nime ngeenyawo, Mpumalanga sukumani nime ngeenyawo. Anisukumeni ene ngiyacela amakhehle wonke aphumile ku-ANC nalawa angakaphuma afisa ukuphuma, bambanani manje nibuyise lento enayilwela kudala exile. Bambanani. Ngibonga kakhulu bafowethu, ngiyabona abantu bangi-WhatsApp bayangifaka emagroupini lapha neSoweto eThokoza ePakeni bebehlangene izolo. That is good. Kwenziwa njalo. You don't wait. Umfundisi ulindwa ngeculo all over place. Ibanda ama groups are powerful, strong. Then ningifake inamba yami nginikile edene ema groupini. I will visit. Ngizovisita, sihamba sinyakazisa. Asinavalo lutho. Yabona lento ukuhlala umuntu ethi zokubulala, amakubulale one time kucaca ukuthi mawufile ithuna lakho libe nomlando. Kushiya ukuthi lo isosha lo. Wena igama lakho liyoba nini, uyolakhanini igama lakho ngokuthi kushiya ukuthi insizwa le. Insizwa kuyona insizwa ngokuhamba ithuka abantu, kodwa ikhuluma amaqiniso. Asinankinga thina. Sukumani nime ngeenyawo impela manje. Uma nima ngeenyawo ningamdeleli umholi wenu, ningamdeleli upresident wenu. Lutho, ningamdeleli man campaigner, ningafaka amagama abantu. Njengamanje umuntu ohlelo ophethe umholi wethu upresident uRamaphosa. Uyena ophethe njengamanje. Asimhloniphe, let's give him respect. Up until aphume esihlalweni. But for now, give him respect. And we are urging even abandiya, even abelungu to come. Because MK is not only for Zulu people. MK is for everyone who's a South African. Even if you are not a South African, but you have the documents, the permit to be here in South Africa, MK is also for you. For everyone. Umntwana omncane yeni MK sukumani shintshe, because whatever that you are doing manje lento siyenza manje asizenzele thina sesibadala. Noma ngekho mdala kakhulu, but i-age yami isho ukuthi seliya ngokuyoshona manje, isikhathi siyaphambila siye emuva. Sesenze lo lilitha ukuthi izwe lethu bangathi alingafizwe nikhona just because nincenge phela leyo mali enithola ngenyanga, lelo tender elincane olithola never. Ngaze ngithole tender mina, ngihlangana namathenda mina. Angihlangani namathenda, ngisho ningabuya khona bathe hey bazoku-investigate, ngi-investigateni abukho nobuncane ubugebengu, nobuncane. Nogcina ngaloko ukuthi uyi-scam abantu, anginandaba. Ubunyanga lobe nginabo and I'm proud, futhi ngiyofa ngiphethe. Ukuhlola lokho enginako nginabo, futhi ngiyofa ngikuphethe. Ngeke ngihlehlise umuntu. Never shall it be. Never. I'm a South African, sokuyisikhathi. Yabona lo hlalethi wenza imistake ethi hayi ikwerekwere lwamuntu, hayi akekho umuntu okuthiwa ikwerekwere. Fix your language. Akekho umuntu okuthiwa ikwerekwere, kuthiwa i-foreigner. Abantu bokufika. Angena umuntu okufika mina. I'm a South African. Maybe kade ngazi sekufanele lazi qiniso manje. Maybe nabangale ngasekhaya la engazalelwa khona abangaziyo abaza amathuna okhokho bami. Maybe sekufanele basukume babatshela ukuthi hayibo ingane yethu le ngumXhosa ndilibhaca mina. Bhaca. Ibhaca mina. Fani kwazi lokho. Ukuthi sekufanele manje sisabe ngeke bafowethu. Asisabi. Thursday ngiseSoweto. Hayi cha nikhohlwe othi bazongithola endleleni bayongishaya ngamatshe, anginandaba. Ngiyagadwa, ngidla umuthi konke. Umuthi angu-outsource, ngiyayikhandela, ngiyazenzela. Ngiyagadwa ngidla umuthi. Ukuthi uzothini anginandaba. Bafowethu abantu bahluphekile. Bahluphekile abantu, yazi bahlukunyezwe nayo ukuthi kuthiwa ungaphumi uyosupport MK. It's fine noma ningayisupportanga abantu, kodwa manifika lapha nenza iqiniso. Niba surprise nibajikele sisu njengotshwala. Utshwala uphuza kahle, uqala uthi mawufika kubangani bakho uphuze kahle, yazi usuphuza kahle udelela. Lithi imali yoshona ilanga usulele phansi, sebukujikelile. Nenze njalo nani bantu. Nilenze iqiniso, niyazi. Abantu abahlala kuma estates. Qiniso lihle, thola ukuthi umuzi uthenge nge 11 million. 20 million umuzi uthengile cash.
but a month uzokhokha ama-rates thola ukuthi ama-rates ukhokha 50,000. What is that? Should lo muzi noma phela nguthengile kodwa still ibond must low 50,000. What's the point? Mina, to be honest with you, lento ngahlala ngayibuka lento yokuthi uthola ukuthi you owning a property. Asi-own, aswa-own ama-property. Abelungu bayasiropa. Kahle kahle, it's just a name ukuthi you owning it. Uyayirenta le nto because you pay for rates, ukhokha ama-rates, ukhokha ama-levies, ukhokha yonke leyo nto. Umuntu osuke own umuzi wakhe, umuntu ohlala emakhaya. Nalaba abasaplani kuyohlala kuma-estate, ayikho le nto yalapha. Si-own le nto ukhipha imali yakho nje usuku udayisela igama lokuthi you are now a owner, uyi-landlord, but kahle kahle vele le nto nje uyayirenta, ukhokhisa ama-levies, ukhokhisa yonke le nto, i-security, ayikho le nto, uyarenta nje, uyarenta, ukhokha ibhili yamanzi nje manje ngoba ugesi bewuhamba ububiza kakhulu kodwa awukho, uyahamba. Uyephi ugesi? Anubuyise guys, siporekile, sifuna i-load shedding, ayibuye. I-load shedding yephi? Hey, yaze yadlalwa i-political rough game, kudlalisana i-rough game, kusokola abantu. Ama-factories ayavala, iy'nkampani eningi zivala just because ugesi awukho. Guys, izwe liyaphela, kuya ngokuyobhubha manje. Abantu abaningi balahlekelwe imisebenzi just because ugesi abanawo. Njengamanje nansi into engizoyisho, i-MK ikhona. I-MK njengoba ikhona, i-MK iyafisa, inesifiso sokulontsha e-Orlando Stadium. Ibifisa ukulontsha ngoJanuary, but just because kunama-financial issues, angiboni ukuthi i-date ayikakhulunywa. Uzika Dlamini uthi imali. Oh Nkosi yami, usheshe wayidelete i-comment yakhe, bengifuna ukumblock uDlamini. Hayi impela mawukuthi u-ANC lo osheshe uhluthukele inhliziyo, usheshe uyiphumele nje la, usheshe uyiblockele i-account uphume, ngoba cha la sizokhuluma nje amaqiniso. Ngeke sikuthuke thina, sidlile ngokuthuka, sidle ngokutshela iqiniso nje. Siyohlala sik-update. Ngiyacela nje u-like, ufollow i-page lami each and every time mangena ku-live, sizoku-update ukuthi kwenzakalani. Phela nabo bafowethu Zuma naye umholi wethu lo ohleli laphana, nabo bonke labantu aba-MK nabanye abaku-parliament bayazi izwe beze belithatha, balithatha ngalula. Noma inkosi mayizobekwa ibekwa kalula. Ithi mayibekwa kuqala kube zikhale ngempela, kuyaliwa. Akubi lula. Angeke nje u-ANC navuma athi siyaphuma nje kanjalo, never. Futhi i-ANC ningavumi, ngabe akusekho mnandi phela makukuthi kumele kube ne-debate kuqhakaziswana. Ningavumi nani masosha, ngoba phela nizogadwa ubani. Yabo njengamanje abanye bathatha abafazi nga-3 nga-4 nga-5, hayi ukuthi isithembu imali bashisayo, abasazi benze njani. Abanye bahamba nje ukwabona, abanye bayagadwa, hayi ukuthi banama-threat, bagadwa nje for fun, bafuna ukubukwa. Abanye uzobona abanye bahamba kuma-clubs bashaya amabhilo 800,000, bashaya amabhilo 200,000, imali yenhlangano. Yabo, imali nje yenhlangano, abasazi ukuthi bayenzeni. Abanye bathenga imoto, abanye bathenga amaplazi, imali zabayifihle emaplazini, abazi benze njani, sebeyidle kakhulu nabo imali. Ngeke madoda ningadli nodwa, ngeke. Sibuyile ene sizokhuluma hayi ngamagameni, kodwa khona hayi sikhathele, sengishaye kakhulu nami. Sekuyisikhathi nami sokuthi ngeke ngisize i-MK ibuye, izwe lela libuye, leli liyabuya, leli Khehlelezi Uzuma ngisho lingashona kusasa, kodwa iqiniso ushiye enikhombile indlela ukuthi bafana nayi indlela. And bonke bafowethu siyacela ama-taxi owners, sizani nisukume nisize. Sizani nabo laba fisa ukufanda bathi mina ngifuna ukuvela. Cha, khuluma nami, inamba yami ikhona lapha. Khuluma nami, inamba yami ikhona. Ngiyacela lo live ushareni, share this live. Khuluma nami uthi ngiyafisa ukufanda Khehlelezi, yini okufanele siyenzeni. Asihambeni kuyolontshwa ngoba mali ke la lontshwa ishobile konakele. Nithandaze kakhulu ANC. Ngoba inyembezi zenu bafowethu ANC no EFF no DA eziyazwakala inyembezi. Ngike nganibona nikhala izolo imvula inetha. Bengayona imvula leyana, ngiyanitshela ngeke bengayona imvula leyana, bekuyinyembezi zabo bekhala ukuthi ngempela awafika umsholozi, wafika ukwamosheka, wasekumoshekile. Hey ngoba inyembezi zenu zi strong.
zike zani inyembezi zenu abantu bengithi abezi baphuma abantu bakhombisa abanye bengisendela amavideo bebhajiwe odakeni bethi sizama ukuza lapho bakhathele abantu bafowethu bakhathele hayi khona shema ubaba ubhekicele noma kuthiwa iMK bhekicele iyaphatha khona bhekicele noma kuthiwa iMK iyaphatha one thing engiyithanda ngawo igwegwe eqondisa anginandaba namaphoyisa lawo adubulayo yes iNIU edubulayo nabo futhi angibasoli benza imandate abayitsheliwe. If you are given an instruction, you need to follow the instruction. If you are given by your leaders, you need to do it. But ke kuphela ukuthi MK yaphatha bhekicele ngizofuna ukuthi ngizocela kubaba ngithi baba ungamkhiphi ubhekicele ngiyacela ungamkhiphi ubhekicele ungamkhiphi kodwa mdonse ubaba wami uNdosi umdonse mawuqeda kumdonsa ebese umtshela ukuthi njengamanje ayilungiswa into ngokuthi kudutshulwe lutho udubula okudubulayo ungavela udubule nje ngiyacela phela iphoyisa sasazi ukuthi alidubuli. That's why kunezinkantolo uma nibadubula abantu ezinkantolo ama magistrate ngakabe nomsebenzi ngeke kufanele kuboshwe abantu abanye bayegwetshwe abanye bayoshushizwa ukuze wonke umuntu abe nomsebenzi hayi phela ngesibhamu masi bedutshula abantu obani abayovota futhi obani kanti abayovota okokuqala phela uze sibone ukuthi bhekicela umsebenzi uyenziwa ake kuboshwe le abantu abenza ucorruption laphana phela ama ministers nasembuthweni ngoba bayabulalana benjalo benza yonke leyo nto ake bhekicele phela kuboshwe khona sibone ukuthi hayi impela hayi baboshela ucorruption ezimali bayazidla imali bayaboshwa ake kuboshwe lapho uze sibone ukuthi cha hayi impela iyasebenza lento hayi bayabopha impela hayi ukuthi kuyosukela umuntu Nkosi yami intwana encane idayisela ihunge encane nayi banjwe renki sizobanjwa ke seyizoloku yenkantolo naze nanesikhathi bo ngoba lo mfana manje imbamba fanele kuzama ukuinvestigate ubani oyena okhiqizayo ifactory kufanele kutholakala ukuthi ifactory ekhiqizayo iphi. Ngiyacela lo live ushare niyofika kuyo yonke indawo bagqilazekile abantu bakithi uthola kunabantu lobo kuthiwa ama prostitute angazi noma ama prosecute noma ama prostitute abadayisa umzimba hayi ukuthi ingane bafowethu zidayisa umzimba ngoba ziyathanda ngoba ziya enjoy nazo ukuthi ziloke zilalwa azi-enjoy ukuthi njalo kukhulu kuyangena laphana izinto ezinkulu ziyadlokodlwa azithandi ingane zikwenzwa ngoba zifundile Nkosi yami ingane zabantu kodwa azithathwa ngoba it's either mawungalalanga naye umuntu oyiofficer omasipala thizenu it's either uzofuna ukuthi ulale naye umasipala noma bafuna ukuthi wenze njani abafuna abantwana abantu babona ukuthi ngcono siyodayisa umzimba eGoli siyodayisa umzimba eCape Town noma siyele eDubai siye laphana kumaSulumane bayowenza yonke lento babenze abathanda abantwana imizi yabo kubifile bathi ngcono sisebenzise ithuluzi lethu lele sinalo ukuze sithole imali. Government, what are you saying about that? What are you saying about that? Zonke lezo zinto kufanele zibukwe. Ngiyanitshela mina, ngeke. Impela siyabonga kakhulu baba uMsholozi izolo. Ngiyabonga baba kakhulu. Hlonipha into oyenzile. First umlando nguqophile former president obizwe umuntu ongayilutho oyimina nje ongayilutho ngambiza ubaba uMsholozi akanankinga ngisho ngimfonele video call ngixoxa naye izwa nje impaka akanayo akufanele ngidlule kubani kunene ngizama ukufika kubaba uRamaphosa ngizama ukufika kuyena ngenza izinkonzo kuphi kugcwala ngithi ANC ngiyanimema wozani nizokhuluma nabantu ngoba ngiyanibona ukuthi inqola leyeweni ngakhuluma kudala ngakhuluma ngisho mina ngakhuluma noSihle ezikala le phone ngakhuluma naye Sihle usondelani sibone ndi yini esingayenza to fix uANC because uANC uyeweni but because umuntu mayinemali beyama millionaires babona ukuthi ngeke ngikhulume nalwami lo muntu is not in my level ngazama ukuthi ngixhumane naye uRamaphosa ngazama ngayo yonke indlela into Ramaphosa I need a urgent meeting nawe hayi ukuthi ngifuna ama cameras in nawe one on one angifuni mali yakho angifuni mina I believe in working hard mina ngangenwa idlozi ngiyinyanga lokho okuncane engikutholayo ngiyalala ngidlile nabantwana bami lezi inkampani zami ezincane enginazo ngiyalala ngidlile nabantwana bami but I'm urging you to meet you sibone ukuthi uANC singawulungisa kanjani akekho umuntu afuna ukunginaka the only person
only person engamdlela umona namanje ngimdlela imona ngizolikhuluma iqiniso ngoba umuntu akufanele simdlela amandla esaphila. Umuntu owangisiza mina uyedwa ku-ANC engisamkhumbula umama uZandile Gumede. Mama uZandile Gumede enga-understand nawe usahlaleleni lapho ngoba phela naye ngabe uyaphuma kade bemfaka isibhacu usahlaleleni akaphume. Phuma abakuthandi labo bantu, abakuthandi, bayakusebenzisa, babona ingqondo yakho mama ukuthi uhlakaniphile. You are clever and futhi umuntu wemama uZandile owazalwa nayo lento, unamandla. Wena wedwa wakwazi ukungisiza futhi wazi wakhipha igama. If ever bengifuna ngiyafisa ukuthi ngikusize more than this ngoba ngibona into yenzayo Khehlelezi is very powerful. Ngiyayithanda umkhuleko because I wanted to change the title into umkhuleko wepolitiki. Mina ngakhuluma isiprophet esakhulunywa kimi ebusuku ngilele ngathi mina kudingeka kuhlangane bonke abantu then kube amakhosi ayolida lo mthandazo bese upresident abuye bese iyabusiswa lento ngoba njengamanje aniboni nina kunabantu abafa igazi lachitheka labo bantu awaze bakhunjulwa. Umuntu wakwazi ukungilalela kuphela uZandile umama, sorry ngiyaxolisa ukubiza ngegama, umama uZandile kuphela owangilalela. Akekho omunye mayikhona omunye we-ANC othi mina Khehlelezi ngakusponsor inkonzo yakho leni yayinabantu abawu-7,000 eyayinetende elikhulu yithina sakusponsor lutho ninamanga. Maybe nisazokwenza futhi manje nizokwenza. Awu ngiyabonga amaKhehlami, ngingajabula ngife ngoba mina ngumuntu owuthandayo umthandazo. I'm gifted. No matter bangathini bethenga abantu bethi lwamfana mkhulumeni but iqiniso lithi mina into mayizowenzeka imbi kukhulunywa nami, mina ingilozi ikhuluma nami, angidingi ukuthi ngize ngilale ebusuku ikhuluma nami lento futhi angifihli nginitshele. Kungcono ngoba uma ningaya back to nibheke inkonzo zami sengiyishilo iprofesi ya next year 2024. Uma ANC ningabhekanga nizolwa, usazoxabana abaholi lapho kakhulu. Kukhona abasazoxabana kakhulu abathembene kakhulu futhi abangaboni. ANC nginitshela iqiniso, prophecy yenu hayi ukuthi ngiyaqagela ngiyageza, nginamuntu mina ongitshelayo ukuthi kwenzakalani, kodwa kunabazwana kanje abanamandla abangaboni ukuthi benzana ilima. Whatever that you are doing ANC, those abantu abaphezulu le nize nigade ukuthi anithandani ngoba nithandana, nenza ihlekisana ihlomelene. Omunye wenza ngathi uhlekela omunye emphethe umese kanje, kodwa amaqiniso ona sekuseduze uthi aphume. Hayi sekuseduze uthi amaqiniso aphume, asekuseduze uthi aphume amaqiniso, sekuseduze kanje. Khona imali enizoyibanga hayi enkulu encane, khona ama project enizoba amakhulu, kodwa khona sekuseduze. Siyacela bafowethu yonke into eniyenzayo ma MK laba abafundile abazi isilungu nithi noma izinto nizenza nike nizenze nangesilungu so that nabamandiya namakhaladi nabelungu babone ukuthi siyabathanda. We love you with all our hearts and we wish you guys to join the new political party which is MK, Mkhonto Wesizwe. It is not for only Zulu but it is for South Africa, it is for the whites, it's for the Indians, for the coloureds, all of you guys. We want everyone to come and all of you guys to support the political party. And as I'm talking here, ngibhlungu kakhulu ngokubona abantu bakithi, ngibhlungu kakhulu. Uma ANC ngizokwazi ukukhipha imali yami ephakethe ngithi ngiphelezeleni, asambeni baphathi abakhulu bathi sibhizi. Hey, naze na busy bo. Ngizama ukubatshela, ngizama ngithi nasi isiprofeto, wozani ningilalele nansi into. Anifuni ungilalela. But njengamanje indoda nendoda ngathi kuyofanele iqale ikhiphe imali yayo ebank yoyimbela phansi. Iloko idla kancane ithi. Idla ngoba impela ayikuyashuba manje. Ngiyashuba manje impela indoda yobuza ukuthi le mali oyithathephi. Kuzophatha abanye phela manje. Cha laba bane threat ukuthi uZuma uzobuyela abe president. Cha uZuma is going to be the face and also uzobe a monitor yonke lento. Maybe the president yilo hleli naye. So njengamanje wonke umuntu akajoyine, ngiyacela inamba yami njengoba ngininikile, and also uma ufuna ukujoyina kuma groups enu ngicela ningi involve so that I can help there and there.
Also uma nibona izinto zicirculate la kuma social media ngicela niverify lezi zinto nisibuze sontshela laba abathanda ikhundla ngoba kunabanye abajoyina uMK abawujoyinanga uMK ngoba bewujoyina bewuthanda bawujoyine ngoba bebheka ama opportunities. Unfortunately mina self it's my second time ngingena kwinto yepolitiki as ngisho ukuthi ngangingena eqala ngiholelwa iyona ke isathu njengamanje ngikwipolitiki. Unfortunately ngingena ngoba ngibheka isikhundla sifikile masingafika ngasifikanga but ngizobe nginento ukuthi ngilwile ngayithola lento engiyifunayo ngilwela abantu bakithi. Mina uNkulunkulu wangibusisa kanje. uNkulunkulu wangibusisa ngokuthi ngithathe into engelutho ngiyenze utho ngiyishayine ibe igold then mase igold ngidlulele phambili. Baningi abantu engibathathe bengayilutho ngabathetha ngababeka lapha bayewutho ngithi bathe mase bewutho bangitshinga njengochepisi. Ngiya understand nguchepisi mina omnandi othi uma suhlafunile bese utshingela lapha. Anginankinga nalokho. Anginankinga nalokho. I've accepted ukuthi shukuthi ngibusiswe ngalokho. So into engishoyo ukuthi laba abangene kwiMK bebheke ama position hey guys kuyofanele ukuthi nizame ukuthi futhi nixole maybe nithi ukuhoxisa inyawo ngoba okwamanje iqembu linamali. Into moyithanda you take from your own pocket uyifande. Kudingeka abantu abazofanda ngempela. If ever uthwena ngeke ngibe ngisuye ngithatha imali yami ngifake emalini kwi account yepolitiki ungasibiza futhi sibe nomhlangano nawe mawufuna futhi wenza ivideo. Ngeke ngithathe imali ngesandla sami lutho. I'm not owning any political party. Uma ungibizile into engizoyenza itsela ngizofona ngizofonela ududuzile noma ngizofonela ubaba noma sofonela ukhumalo ngevideo call kanje. Baba nangu uyafanda manje ngemali engaka futhi angeke ngifonele u100,000 angeke ngifonele 200. Umuntu ofanda ngempela uyafanda nayo uyinika ubaba ufaka kwi-account ye-organization ukuze siyo launch kushoda imali manje ukuthi kuyolaunch. Siyacela bafowethu Duduzane MK president no ubani othe Duduzane MK president. Siyacela bhuti wami aswa avoid yena amagama abantu. Same thing esho ubaba izolo. Whatever that you are saying wa avoid amagama abantu. Wa avoid usuke impela ungahlakaniphanga mawuzolwa ulokufaka amagama abantu uthi uyabona uzibana avoid. Mina mawungizwa ngithi ubaba wesizwe ngeke futhi ngilwe naye ngoba ngeke ngize ngiwine. Kuphela into engizoyenza ngizomhlonipha ngoba manje usesihlalweni. Kuningi engifunda izolo kubaba mina umsholozi. One when you are fighting ungayisebenzisi inhliziyo ungathathi ngenhliziyo uzoshweba uwe phansi. Mathathi ngenhliziyo akuthathwa ngenhliziyo la kwipolitiki akufuneka inhliziyo uzophathwa i-depression. Abaningi nje uzothiwa bane depression sebenoshukelo baba babethatha ipolitiki ngenhliziyo. Ungayithathi ngenhliziyo relax ehlisa umoya uhambe ngepace nje kahle yabo. Ungathathi ngenhliziyo. Yabona nje abanye sebethi sebeyaqala bayayikhetha. No akabi ne structure. Umuntu kufanele ayiprove ngemsebenzi. Ungaqhamuka usitshele ngomlomo. Sebenza work. Sifuna thina umuntu osebenzayo simbone ukuthi uyasebenza lo muntu. Then sibone ukuthi this is good. Njengamanje bafowethu siyacela abantu abazothi thina sicela ukuthi sifande, thina sicela ukusukuma. Sifuna labantu ngesilungu okuthiwa ama volunteer. Abathi thina we are not looking for any money in but masithi thina ibhasi nansi siyacela. Mawuzoza ukuthi ufuna isikhundla we khohlwa ngoba uwezosicosta kusasa uzosicosta isikhundla ungasasitholanga bese uhamba ukukhuluma kambi. Ungazositshela ukuthi wena umdala mina ngine experience ingake ngaba ngalida kuphi ngale ungasiniki le reference yakho akuyona iCV awusifakele iCV asifune reference yakho siyacela. Ngoma ungasayitholanga leyo nto futhi uzosinika inkinga usidalela inkinga. Njengamanje kufuneka umuntu ozothi enough is enough. I'm doing this for my kids. Asifuni nje into ozolokusitshela ukuthi wena kanjani. No. Siyacela ibambe nje kanjalo. Kunabantu abadinga uyosupportwa ngoJanuary lapha eThekwini abawu64 ingane ngelooting ezaboshwa. Nazi ukuthi zayiboshwa ziluthelana. Uma ngempela kuthiwa ngempela kushubile you apply for incwadi strike.
then mabevume bese ngene emgwaqweni nimashe. Imash is to show ienga yenu, hayi ukubulala izitolo, hayi ukubulala izinto. You don't do that. Akwenziwa, but maniphuma ngobuningi benu nicula niya phambili. Onganani ke makuthiwa kuyamashwa ke, onganani ke makuthiwa ni angry ngempela, seningavimba imoto ukuthi hayi ake zime zingahambi kubonakala ukuthi because lapha na udamage ngalutho. You didn't damage anything. But lokho uthi siyaphula izinto kuthi ukuzibani lo ngicela bafowethu singayenzi leyo nto. Njengamanje ofuna uKhehlelezi ngizobe ngikhona mina ofuna izinto zika Khehlelezi zikhona emafamasi. Siyabonga kakhulu wonke umuntu onethiwe izolo weza lapha ononethwe inyembezi zalaba oza kwethu abanye. Inyembezi zenu zizwakele but baphumile abantu. Baphumile abantu. Ikipa ofuna ikipa azikaka bikhona ezamahala. We don't have free t-shirts. Ikipa ziyadayiswa. Umama ukhona uthe use workshop ngihlangane naye izolo kade edayisa lapha lifestyle. Uthe ucela ngitshela abantu udayisa lapha endaweni yase workshop. Uthe uyakwazi ukukorea futhi. Ukhona futhi umfowethu lo nganginike inamba yakhe eGoli. Uyithumelile ikipa oyifunayo angasho kimi zolo nginiphushela amanamba nje. Nginiphushela amanamba. Niyoyithola futhi ikipa lapho kuyo yonke indawo lapha enifuna khona. Eze MK. So ke siyabonga kakhulu. Let's hope wonke umuntu we go out in numbers. We recruit strong. We recruit. Mase nenza igroup yenu enkulu ngi-invite ningifake. Let's recruit. Mangibona ukuthi igroup yenu i-active futhi nikhuluma into e-productive enengqondo. Ngizonivakashela mina. Mina nginankinga. Mani ithi ngizosaba ithi ngisaba ithi hayi uzosaba uKhehlele. Mangisabi mina akukho la engihambi khona because I don't have an enemy. Umuntu oyi-enemy yami umuntu onemona osuke ehlushwa ukuthi lo muntu ugqoka kahle, lo muntu uhamba ngemoto ezinhle, lo muntu konke nginakho angikutholanga ANC unfortunately, angikutholanga DA, angikutholanga EFF. Ngasebenza nzima, even now I'm still working hard. And noma kuthiwa ANC uzongishaya anginandaba. Noma ningasabisa ngawe ANC, uANC akahlanye akagule ekhanda ukuthi uzovela sukela shaya abantu lutho uANC. Into what I've realized nge-ANC abantu abaningi abafundile bakhona lapha e-ANC. Bane strategy, bayakwazi ukuthi mase kuzovota banirobha kanjani. Yabo nje amanye ngoba bethulile kanje be-ANC bathulile bathe bayabheka ukuthi lokukhuluma kuhamba kuyishayisa asikhulumi thina. Guys must act asimuveni kanje. Must move kanje khona esiphuma nabo. Noma bangaze basukume baniplanele bethi bamuva kanjani. Nithi siyanazi. Yey. Mabe qhamuka ngemoto behamba becampaign bethi wozani votele ANC nothi sikhathele yini nosho kanjalo nithi noma sikhathele yini bathi bethi baza nama food parcel bathi banike niuthatha ama food parcel mani qeda ukuthatha bese hawu siyabonga ukudla kodwa ke khohlwani ivoti hayi sikhathele wo kunini hawu ngeke yindaba thina sizinyanga kanti ngempela singake sifandwe nathi senze into yethu yegospel. Sike sibongwe nje ukuthi hawu kade sininika amadliso bo, kade sininika igubhu bo, kade siniqinisa bo, kade sinilapha amalumbu, kade sinigeza izichitho. Kumanje emakhaya niyobuya ngoJanuary ninezichitho yithini siyonigeza. Kanti kunini la ngani yokuke kwenziwa into yethu ivezo ku-SABC1 njengoba kuhlala kuvezwa ama-gospel event. Kanti kunini lapho thina nathi niyoke nisipande khona. Hayi ngeke sikhathele nini, hayi ngeke. Anishereni lo live. Ngiyafisa lo live wami ukuyobuka ama ministers wonke. Hey nani IFP lapha enikhona ke niphakamisa inyawo madoda, nathula kakhulu nani. Nathula kakhulu IFP nithulile manje. Stand up sukumani IFP. Hayi ngeke nithulile madoda. Or nani nisaba le MK. Le MK manje mincise wonke umuntu manje. Zonke izithulile ithi le MK izakabi. Nani ke MK nibe well organized uDonga leni lakhe liqine ngoba mabethulile kanje. Mabebuya. Nyabazi. Sithi sizulu ukuhlehla kwenqaba akusho ukuthi isuke iphelelwa amandla, isuke yolanda amandla. Mayibuya uzozizwe zami.
awusuka amadoda njengoba ibuye idudula zithi zibuye zingene zithi zizothembisa abantu ukubakhela ama-toilet ngoba bagudu kunakhela ama-toilet bavele basheshe bathi bazonakhela ama-toilet nani nijabule kukhohlwa ukuthi une-toilet eliflashwa ukhohlwa ukuthi kumele ubatshele asifune e-toilet ngiyakwazi ukuya ehlathini ngiyo-toilet ehlathini mina hayibo bazonithembisa-ke uthi lona mkhulu sine-strategy sethu nathi ANC nimgade yabona nje u-IFP into yokuqala azobuya ngayo engiyicabangayo mina uzobuya ngokuthi enze my campaign uzoqasha ama-artist kakhulu awaqashe abantu bajabulela ukubona othina odladla mshunqisi ayanda Ntanzi Melusi Mbokazi DJ Happy Girl DJ Tira bazobajabulela-ke bababone-ke kanti abazi ukuthi hawu sikubambile ngalesikhathi nanijabule abaluwinile ivoti nijabula maniqeda lapho bese nibatshela ukuthi siyabonga impela nisilethele kodwa khohlwani asingeke size siyenze leyo nto njengamanje ayikhala sameni siyo-recruit abantu sirecruite ningabalwisi ningabathuki humble yourself avoid ukungena kanje ku-Facebook noma ku-YouTube noma ku-TikTok udako utshwala u-MK uyayivumela impela idako kodwa phela ungabuwenza ama-video udakiwe hloniphani azikhale manje akuyiwe phambili abosomabhizinisi abancane supportani impilo kuzeni bafethu i-organization sicela imali funding hayi ukuthi siyifuna ngenkani lutho siyazi u-ANC u-rich unemali rich men they are rich bazothi besuka bahlekise bathi we abanamali abasinayo imali vele kodwa nani leni nayo yethu vele ama-tax esiwakhokhayo yethu kuyukuthi nina niphethe manje ninamandla kodwa-ke bakhona abazofanda ngiyazi abathe enough nabaphesheya kweyilwane fandani nayo iphathi iqala lo opportunist okay othi ngikususa opportunist imini opportunist yakusi kuyaqala kakhulu opportunist weNkulunkulu wami opportunist ungathola ukuthi nasesikolweni wafunda lelo gama iphumela nalo lodwa noma kunethenda lama-toilet alenzayo nkosi yami uzothi esuka lapho bakhombisa ukuthi nami uKhehlelezi ngimtshelile nje bezama ukuthatha ama-chance ngenxa yokuthola ithenda nje lama-toilet nakusabhiswe phansi komuntu owuyena ophethe ka-ANC bathi kunika isapho bathi isapho uzokhuluma ukuthanda kwakho we mame hayi kusekude phambili kodwa iningi lithi sikhathele yini including me number yami 071 130 78 08 071 130 78 08 inamba ka WhatsApp lo noma uthi 063 051 7641 mawufuna ukuze egoli ukuzohlola 066 00 266 33 forward ever backwards never sijiki siyaphambili phela mawuthi uyiqabani nginitshele mina noma uthi uyicomrade kusuye kusho umuntu ongasabi uthi uyiqabani futhi uzoba nomqondo walabo asikwazi noma umfana noma usisi noma uyini uphakathi nendawo ubhatata alikho icomrade elikwala comrade liyaphuma liphumela obala athi ngiyicomrade angisabi manje wena iskipa ubuye usifihla uthi imali umuzo thini kuba phela asabi thini asabi ashereni lo live lo siushereni sorry mawukuphathe kabi kodwa ngiyafisa ubonwe yilapha phezulu ukuthi anizana chance noma ningasiconvince kanjani chance ayisekho kulate